Siyabingelela bazalwane ngegama lika Jesu. Amen. Siyabingelela abantu bakaNkuluNkulu, ingceke kaNkuluNkulu zonke ekhona phakathi kwethu. Omama bafundisi, ama-elders wonke amabandla ngokuhlukana kwawo. Worship team, ushers, ama-intercessor. Bobhuti siyabingelela ngegama lika Jesu. Amen. Ngiyabingelela obaba, omama, osisi nobhuti nabantwana abancane ngegama lika Jesu. Amen. Ngokukhethekile siyabingelela abazalwane ubaba nomama uMbatha abasibulekile indawo yabo yokukhonzela ukuthi size la ekhaya basivulele iminyango sizokwenza inkonzo. Ngiyafisa sibashayeleni izandla kakhulu ngegama lika Jesu. Yo, what a word. uNkulunkulu uyasithanda. Musa wakho umphakathi. Ngingumama Dlamini, nginompumelelo ngwakaDlamini. Ngazana nenkosi uJesu ngisindisiwe. Amen. Yo, yazi ngisahleli phansi mfundisi esashumayela. Kuvuka lelizwi kimi bazalwane, I think likuzenzo chapter 12 verse 8 if I'm not mistaken. Lithizwe lika baba uNkulunkulu uPetro eboshiwe elele ejele ematilongweni. Lithi iBhayibheli wayeboshwe ngamaketanga ezandleni nasenyaweni. Lela jele the way beyichaza ngakhona istructure sakhona lithi kwakunamagadi, kwakunojele eminyango, kunojele egatini elingene sectionini, kube nojele ababili esangweni. Isuper maximum ekwenziwa kanjalo kuyona. Okusho ukuthi lapho khona okugwetshwa khona ama-28 nama-26 abantu abayingozi kakhulu. Mawuqala ukubheka ukuthi uPetro wayenzeni ubungozi bakhe ukushumayela ivangeli. Into esiphethe bazalwane inamandla kakhulu. Mengathi uSathane uyagadla kagadli ngezinto ezilula. Halibonga igama lenkosi, usifake ebhongweni, usifake eCockstad ngenxa yemessage uNkulunkulu akuphathisa yona. Halibonga igama lenkosi. Lithi izwi likaNkulunkulu mayifika ingilosi kuPetro, yafika yathi vuka bese uyaqoka. Mawufika ejele into yokuqala abayenzayo before uwelele ema section mawuqeda nje uginqa izithupha ereception, bazalwane uqala ugunyulisa impahla zakho zonke osigqokile, unikeza uuniform yakhona. Nomethe ukuthi ijini yakhe yedizili idura kanjani, kodwa ufika ufaka uyelo weremand uma ungakagwetshwa. Masuya asugwetshwa usentensiwe sebayaqala bagqokisa uorange. Halibonga igama lenkosi. Bebebona ngaphakathi ukuthi ukhanda shisa sebekisa ebhongweni bagqokisa ured. Impahla zakhe awuhlangani nazo. Noma ngathi ugeje 20 years or 25 years ugqokisa impahla zasejele. Halibonga igama lenkosi. Ozigqoka every day zikhumbuza ukuthi wena umuntu omubi kangakanani. Kodwa into yokuqala yenziwe ingelosi yahlubula lezo impahla zobubi, yamgqokisa impahla zakhe zokushumayela. Ngoba iyazi ingelosi ukuthi you can't preach nempahla endala zikhumbuza izolo lakho. Engathi uNkulunkulu angakusiza namhlanje. Ngilosi wele phezukwakho igumule lelo hlazo labantwana bakho ababhema iwunga. Engathi ingelosi kaNkulunkulu ingakhumula lelo hlazo lepoverty. Engathi umoya kaNkulunkulu ungakhumula lelo hlazo longakusebenzi. Athi vuka ugqoke impahla zakho because indlela is saying that the journey is still long. Ungavumi nje, ungavumi. Ungavumi nje uSathane akurobe athi yebo ususindisiwe kodwa wozani kimi nemanikiniki. Ungavumi nje ukhamba nenhlupheko usindisiwe. Ungavumi nje khumula lezo impahla. Ungavumi ukuhlushwa ingane sikule ntaba namhlanje sizele lokho. Khumula lezo impahla. Musukujwayela ihlazo. Musukujwayela nje ihlazo. Ungaphumi ngalowo mnyango. Uphume ungene safana. Ungavumi nje. Sizoshiya la. Sisentabeni kaJehova enezingilosi ezizigidigidi. Ziyehla ziyenyuka nezitsha zikhongozela inyembezi zethu. Ungavumi, ungavumi nje, ungavumi. Shantala bosakhala bosai. Ungavumi nje, ungavumi. Thank you Jesus. Ngiyaxolisa.